Amos Manzonzo. Basesigabeni sokuthi sivumelane nabo yokuthi siyasebenza, sisebenza esigabeni sokuthi umsebenzi ongiwenza ngokufanelekile ukuthi ngibuyise umsebenzi owenzeka ngesikhathi sebhova nendidane, kangangoba ezinye zey'ngoma ezayibhalwa ezasiku-albhamu yomfana lo engimbiza ngendodana wami, nanginesandla mina ekubhaleni kwalezo ngoma, naye ngakutshela namhlanje uma ngibuza. Kodwa ayikho neyodwa ingoma engayibhala mina ngayibhekisa emdletsheni. Iyodwa kuphela into engayenza eyokuthi ngalesikhathi uMthandeni ekhiphe i-albhamu, kwakuwuMthandeni eyikhiphile yezinophobia, ngaxhumana ngafonela isilo semabadla wonke kade kusuka ibheli, ngathi mina bayede, ukhona omunye umfana wabafana bami okhiphe umsebenzi omkhulu okhuza lesi simo esikhona ezweni. Ngamthatha ngamhamba umhlanganisa nesilo, wayehamba ngemoto ehlaza njengotshani nomunye umfana nomubi njengojiwe nje umuntu nje onjengawe nje muntu, angimazi loya muntu. Kwama indlunkulu yonke iprogram yangaqala kulindwe uMthandeni. Nami mina ngase ngifikile ngikhona, wathi umntwana uMthulani sithe isilo ngeke uNdlombane vodla amadoda, ngeke uqale lo msebenzi lo mfana ocule le ngoma ekhuza lesimo esikhona njengamanje ezweni engafikile. Ufika uMthandeni vele sesixabene endlunkulu, ngamthatha ngamethula esilweni, sathi silo ucela abuye la endlunkulu ngoba abantu bakwaManqele khona into iqhaza ababelibamba la endlunkulu eliwukuthi nokuthi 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 engeke ngikusho njengamanje. So kunesikweletu uMthandeni afanele ahambe ayosikhonzela endlunkulu ngoba isilo sasisho ngaleso sikhathi. Wamnikeza ama-CD, waphinde wamnikeza ilokonjana, wamnikeza ney'busiso, wathi mfana wami khulube ngangentaba, ngiyabonga ukuthi ungilekelele ukubhuleni lolu laka obelihlasela uNdlunkulu kaZulu. Izinto lezi ezenziwa yimina. Emveni kwalokho uthe umfana engimzalayo mayegagamela engena emalawini ami, engena emathunjini obaba mkhulu, engena esendeni likababa, ngase ngithi mina ke anginawo akamandla mina ukuthi mina ngagijimisana nengane. Ngathatha isinqumo sokuthi ngiyayiqalekisa lento abayenzayo. Ngangafisike ukuthi bekukhona omunye okotela komunye. Namanje nje kusho njalo futhi ngithi mina lento le ababiza ngegame, akho game la.